Banibonani siyabingelela lapha emakhaya la nikhona igama leshow yethu ke niyayazi nokuyisho eniyithanda kakhulu ebizwa ngokuthi the 18 and above bese ke igama le channel u18 and above media qinisekisani ke ukuthi niyawungafaza lapho usubscribe ukwenzela ukuthi sizokhula usuku nosuku labantu ababizwa ngabo chick siyabashintshanisa niyabona ukuthi siphethe omunye uchick sesiphethe omunye umanakazi njengamanje lapha siphethe ubafo lapha igama lakho bani umzowa kacele okay siphethe usistera ngala igama lakho uNtombo kaJaca okay thina sishonde nale sihlala endabeni the same time okay namhlanje sifuna ukukhuluma ngenye futhi indaba nje ethanda ukuthi siceze ukuthi kuyakwenzeka uthola ukuthi kunomuntu ucele uganile usisi oganile noma indoda nje eganiwe kodwa ishelo omunye umuntu bathandana nalowo muntu mebethandana nalowo muntu kodwa uthola ukuthi kuzoba nesikhwele esikhona mengabe lo muntu sethandana nomunye umuntu but iyazazi le ndoda ukuthi iganiwe futhi iyazazi le ntombazana ukuthi iganile kwenziwa yini lokho manje ngaqala ngaqala cela into engicabanga ukuthi mina yenza into efana naleyo ingalesikhathi okuthola ukuthi wena umuntu wesilisa awumanelisi owesifazana kana abantu besifazana behlangana la behlangana khona bexoxa bazixoxa into ezokunakana yabona sathi ke emabhodweni waye sesingambona uqine emahala nje akazi lutho lo angithiwa yizo lonto kuthiwa hayi mina ngimphanqile nje lo wami nobani ngoba baxoxa izinto eziyimfihlo zabo bona abantu besifazana bebodwa abese yaphuma athi umuntu hayi ngeke nginele ngizilibazisile usibanibani akanganelisi ake ngibheke nami njengomabane noma njengomakabane uyayibona leyo nto uzophuma vela abheke afika azithele kuthina la ngaphandle ngithiwa yizo lonto sifike thina sishaye ngaphezulu kwendoda endlini angithiwa yizo leyo nto yona ngithi nelimbiza noma egeza la ithe makabane oze la ufika qhufe kabili kathathu achame alright njoba niyenza lento eniyenzayo iwumathandana noma nje siyadlala hayi papa nepapa nje siyadlala nje mhlawumbe kuvuka isikhwele mhlawumbe samawa siyaba khona esana it depend ukuthi umfice ephila ndlelani la ngezantsi esana isikhwele kubangwa yona phela iqhema uyifica liphila lo wala ngithi vele uyayiropa akathatha isikhathi eside lapha kuyona exikile kuyona akayi emasayidini akayi la siya ngakhona thina angithi uyayibona yonto mina mangifike ngithi ngiyaya ngala kuyayeka lezi azibindi indini ke ziyathinteka ngala nangala angithi uyayibona lo yonto angithi uyayibona lona mina sekuzothi mangabe ethi hayi nginosibanibani ngizodinwa ngoba yena uzothatha isinqumo sokuza kumina ngidinwa ile nto ukuthi still usangibhanga nalowa muntu umkhonyana wakhe lo ukuthi umkhonyana wakhe kodwa mina ngoba ngikhwelezela lento engiyikhwelezelayo yabani ukuthi yakhe umkhonyana akahlangene nayo ngoba imhlulile yalethwa kumina ilethwe kumina ebafe yakhe phela ngithi ikhokhe umkhokheli lo muntu esifazana umfazi wakhe right yakhe we yamhlula angithi uyayizwa lonto yamhlula umkhwenyana yalethwa kumina mina ke manje angithi bengiyintshontsha kuthiwa ke kuyadlulela uyakwazi ukudlula ukuthi manje mina sengizofuna ukushaya umthetho ngesimo sokuthi uthola ukuthi ntshontshana kwabo sekumnandi kudlula ngalenyana so isikhwele esiqhamuke lapho ukuthi sezibona kowakhe lo muntu manje ngathi manje umkhonyana singamenzela iplan ungene wazi nje ukuthi lo kodwa ngokuba mnandi kwendaba kuqhubeke so sibona ukuthi sekowazi seniyathandana ke manje ngicabanga ukuthi asena ndaba noma engaziwa loyo nto abantu asena inkinga noma sekuphele ngisho amahloni ngoba yini manje yes hayi kodwa madoda mina ekuyona ngikhalisa kakhulu ile ukuthi kwawumnikazi wento kwamkhwenyana manje so umbone ngazi ukuthi uyisicefe lo muntu useyisitha kuwena kanjani into engiyibuza ukuthi ngoba wena cele uyazi kanjani lapha yini into eqhathayo umuntu ngamfunde hamba kanjani sengisho ukuthi ungamfunda ngendlela yakho umuntu ehamba kodwa ingaphakathi lakho noma ingaphansi lakho ngeke uzoyazi inkomo yakho ukuthi ime kanjani kodwa mase ufika enkomeni yakho ifika iphila ihlele ezweni lokumkhonza uzoba nesikhwele uyabona ngoba yini le nto le ngathi manje ungayidla wedwa angithi uyayibona leyo nto ungathi ungangayibanga namuntu uyabona ila qhamuka khona leyo nto ke yesikhwele uthi manje songazi umtshela ukuthi hayi vele umyeke usibanibani
Uyabo? Okushuthi kahle singasho ngisazoza kuwena wentombo. Singasho futhi kahle ecela ukuthi ukuthandana uyabona nokuthandana nje. But la iqala khona ukwakheka kwesikhwele ila khona senike nabanqunu khona. Ya number nezwana. Okusho ukuthi nje mangathiwa mhlambe mhlambe akengithi untombo bethandana nomuntu wakhe bengakaze belale benontombo. Wena wafika untombo wathandana nawe nontombo. Ngeke uzube naso leso sikhwele sokuthi ungazomlwela untombo ongenzanga lutho naye. Ngeke kulula ukusheshe ngiphume ngoba ayikho kahle ukuthandana nomuntu wesifazane ukuthandana nomuntu wesilisa ngeke ngithi uyintombi yami wena wawuyintombi yami wena singakaze size silale yayizwa lonto umuntu umcounter owalala naye yayizwa lonto the time isilela nje nawe ngiyaqala ke lapho sengizoba nomona ngoba yini ngiyakuzwa uyaphila kodwa mawuzovula ufike nehholo lomphakathi khohlwa futhi lapho khohlwa ke lapho singizokulwela ngibonga kakhulu ubuyele kubaba wakho ngoba shuthi nayo ushayela wana azilalele nje yileso simo sokuthi la akushayiseki ngalana ezintweni ezibalekile yabona njengoba ngangikhuluma ngezinto nje izona ezibalekile mangabe zingasekho mntanami washout ake ngithi mhlawumbe kuyenzeka wentombo nje ake ngithi noma ngase wena kodwa mhlawumbe nasebanganini nje noma kuphi mhlawumbe la khona ukuzothiwa umnganakho uthandana nomuntu thizeni oshadile kusuke kukuthandana noma kusuke kukulala ngoba uya understand ukuthi lo muntu unomfazi wakhe unekwakhe unezingane zakhe niyathandana nifihlela lo wamuntu lo waya kukulalana noma mhlawumbe kunemali akunikeza yona noma mhlawumbe kuna esiphi isizathu umthanda yini kwenzakala into ekanjalo ingaqala ngokuthi mhlawumbe bekwisizathu semali mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi nokuba mnandi kwalento ijike ke manje sifuna ukubuthando and nithi senithandana ugcina kwawena ke lo muntu wakho subona ukuthi hayi asekho isidingo ngoba kumnandi la ugcina ungasasiboni nje isidingo sokuthi hayi umama even noma asengazi ke manje amsenandaba ke ngoba kumnandi la yayibona kanjalo ima engifisa ukuyibuza ake ngithi mhlawumbe unomuntu wakho vele othandana naye thatha nesikhathi awukaze uze ulale namuntu omunye nje mhlawumbe wawulale nabanye abantu but solo wathandana naye wazulale namuntu omunye but naku sekuyenzeka sowuthola omunye umuntu mhlawumbe ozolala naye ngoba kumnandi noma kumnandi ukuthi utholile omunye umuntu hayi lo wamuntu ubumnandi noma mhlawumbe ngoba lo asomjwayele kakhulu awusamna ayindawo into yakhe vele soyazi uzokwenzakalani mayenza kanje kuzokwenzeka ukuthi bese uthola omunye umuntu noma ngeke kontswempo kangaka uthola umuntu wakho ngempela mhlawumbe uyachamisa noma ikathathu kwiround eyodwa lo ukuchamisa kanye mhlawumbe kwiround eyodwa ubumnandi ngoba kubumnandi noma ngoba nje ngitholile umuntu ohlukile nanokuthi ekunye ngicabanga ukuthi umuntu uvele masumjwayele nihamba nijwayelane nigcine seningasanakani mhlawumbe nohala lo safuna mhlawumbe useza ngomfutho ongawujwayele lo wamfutho usujwayele noma ngabe kathathu akunankinga kodwa nje la even one wakhona uza ukuthi hayi mani engathi singaphinda ugcineke umuntu wakho usubona ukuthi uyasala uyabo ngo1 nje wangala ungasala u3 wangala yeah khona ke lento le elenzeka phela lezi zinto lezi nawe ntombo lezi zinto zemchitho zihamba ibanga elide kakhulu uthola ukuthi unomuntu wakho cela mhlawumbe ni happy nomuntu wakho mhlawumbe noma makwenzeka ningaboni ngasolini ugcina seningena lo muntu wangempela manje ugcina sengathi uzudinela lo muntu wangempela ekubeni uzixabanele nentombi yakho ngiyalinganisa iyenzeka into kanjalo mhlawumbe nawe ntombo uzixabanele nomuntu wakho lo oyikhwapha bese isibhongo uzosikhiphela ngala kulo muntu usungamiyeki ngani lo muntu wangempela nje bese uqhubeke nalo usuke somtholile ngicabanga ukuthi ukusaba ukuthi ube single ngoba singile kanjani ngoba unaye umuntu ukhona phela cha phela ngithi isizathu sokuthi ungamiki nalo ushilo ukuthi unomuntu wakhe nawe ushilo ukuthi unomuntu wakho so uzothi uyamiyeka lo wakho awunayo isho ukuthi lo uzomiyeka yini wakhe uyayibona masumiyekile yesu niyabona ukuthi kumnandi la kodwa manje ninabantu mhlawumbe uyabheka nesikhathi nokuthi mhlawumbe lo uzokwenza ngalendlela enzi ulo wayo sofuna ukusala kuyena uyayibona ekuyiphi mhlawumbe indlela mhlawumbe ukuthi
nako lokho mhlawumbe uthi uyakunakekela vele ngenze mhlawumbe akunika imali kanti anisekho right kwezothando mhlawumbe esinye sesizathu ezenza ukuthi umuntu agcine esebheke eceleni ngoba senihleli nijwayelene akusenzeke okwakwenzeke ekuqaleni nisanda kubonana yabo manje sekufika omunye umuntu ufika nomfutho ukuthi hayi angathi-ke manje sengiyabhoreka la ngifuna uku-entertaina ngala. Awucabangi mhlawumbe ntombo ukuthi naye lo okhona wake kwaba kusha kwaba nalo mfutho njengoba kufika lo muntu nomfutho naye ngoba nako kusekusha vele masingaqhubeka futhi nake lo mfutho ngehla awucabangi no? Ngicabanga ukuthi ukulutheka ngoba phela okwesikhashana because vele lonto into efanele sicabanga ukuthi njengoba kwaqala kanje ngalo mfutho nakuyena lo ngabe into efanayo kushuthi siyoqoma kuze kuthini soqoma kuze uyabo forever. Ungathini unacela ngokwakho umbono? Hayi ngingamfakazela la ekuthaneni uNtombo methi lento le iba isilingo niqale samdlalo uyabona kugcine ekugcineni senibona ukuthi kuzoba serious ngempela manje kodwa yabo la ekuthaneni ushiye lo ongemuva ngicathi leyo nto isuke yenziwa yini ilento uthothi mina nginomngane uyabona lonto owaziyo ukuthi ngithandana noSibanibani angithi uyibona leyo nto naye uthothi uyangisola umngane nami ukuthi khonta senzo uSibanibani angithi uyibona leyo nto ngithambe sengimshiya lo mina vele umngane nami uzosuka yomtshena yonke into lo ongemuva angithi uyibona lonto kani lo mhlawumbe uyamazi lo engithandana naye ikabili mhlawumbe akamazi yena nje uzoziyuzela mina into avele la isuka khona kade yuza futhi washiya wadlula yayizwa leyo nto mina sengisele ngistranded angisena umuntu ke manje lo angithi ngiyabuyela kuyena akusabuyeki ngoba yini mina ngamkhuluma kabi umngane nami wawenzela cele wazithola uba socansini nomuntu ningazange nize niqale nje nilibize igama lokuthanda mhlawumbe naze nabuye naphinda kuyenzeka especially kosisi labe sibuye siminge nabo yebo la yes kuyenzeka ngoba ukuthola ukuthi omunye uphuza naye kubo kukude wena kini kubufishane amandla sephelile angithi uyayibona yonke ubese umnikeza usizo umsize ngoplaki so umsiza nangendawo yokulala futhi nje wena uyiqhawe kuyena angithi uyayibona yonke manje unayo umuntu wakhe kodwa ngolwazi unaye kodwa ngigcine futhi naye umkhiphile lo muntu kanjani engasamfuni ngoba phela angithi manje nifike embhedeni nanikezana angakwazi yabo ngeke phela ke kumfana ngeke vele ngilana nentombazane nje ngithi inkosi ukwazi kwa right kulala nosisi kuze kusi hayi yikho lo ngeke ngimqhula nje agcine eyidedelile imana kwabo zikhala angithi ayibona lonto ekseni sesevuka sayilungisa inkinga yethu hayi vele kwenzekile ake sizame sitotobe sibheke ukuthi sihlule kaphi silungisa amaphutha la sihluleka khona asithandani kahle uhlaba into kodwa noma ungamtshontsha umuntu kodwa masophezulu sekunikeza imnandi phela iqhe bese kunikeza khala sithando sami kodwa ngitshenananga angithi ayibona lonto so uzuzikhuza nokuthi ayibo ngithini ngoba phela uyakhumbula na ukuthi angimtshenanga iyadakani iqhe kakhulu iyadakana umthetho wakho iyayihambisa ingqondo iyasilutha thina abantu besilisa uyabona leyo nto manje ngifisa ukuthola mhlawumbe kona Ntombo ukuthi ake kuthiwe mhlawumbe unomuntu nje umuntu wakho nje vele oqondile ne ngiyabe simo sacela nawo njengamanje mhlawumbe uthola usiza noma usizwa umuntu wesilisa ngendawo yokulala ebese lo wesilisa udlile utshwala nalophuzile udakiwe noma wadakwa kakhulu kodwa nje awulokuza ucwaye uthinteke okukhona nje ngoba vele uziblakele yabona ungafika nesigabeni sokuthi kugcine kucambalalekile noma mhlawumbe kungasewena nje ake ngingalise ngokuthi mhlawumbe ebantwini ophila nabo akekho umuntu waxoxa isithole sikanjalo nje noma uzumbize ngegama nje kodwa nje umuntu waxoxa isithole sikanjalo la khona uthola ukuthi wagcina eyithola eselale nomuntu wesilisa angathandani naye kodwa futhi akangayisola ngaloko emva kwala kwenzeka nje kwadlula lapho hayi into engike ngizizwe kaningi ngabi lezo ezenzakalayo bathi zenziwa yini zenzeka kanjani unomuntu wakho uright yabo ngenxa yokuthi bowuphuzile mhlawumbe ake ngiqale ngibuza ukuthi nje sizoya ngenkulumo ake ngiqale ngibuza ukuthi utshwala bunamthelela muni ekuthenini intombazane ilale nomuntu engathandani naye ungakanani umthelela ngabe mkhulu noma mncane yini mkhulu kodwa engakusho ukuthi mhlawumbe usukubuvela ufuna
because into ongakwazi ukuyicontrola leyo noma sibantu mhlawumbe asifanani kodwa ngicabanga ukuthi kusuke bavela unaso isifiso sokuthi cha umagaye lo mengase nje ngempela exactly ayenze umuntu ongamazi akuyena umagaye umuntu omazi umuntu ongamazi nje kwenzakalile mhlawumbe wakusiza wakuthola endaweni standard wakuthatha wahamba nawo lana naye kodwa manifika lapha wafika wayecaciseke ukuthi hayi le mpede nami umuntu esifazana yena nje ngaqoqile isikhathi esiningi nami nje mangilala la lo mpede kunemigomo yakhona ngigqoki bese nawe uthola ungasagqokile bese niyangena empedeni omuntu amathuba ukuthi ngingagcina nilalele maningi nawe uyibona lo okay anithandani ka umazi ungagcina uvumile impela nje ukuthi kwenziwe mawukuthi ngempela mhlambe igazi lami liyavuma ngingavuma leyo kusangana sokwesiyibona what about bafana le what about bafana ohleli kubo owazi ukuthi unentombi yakhe intombi yakhe ihleli noSineyi bazikhiphile kodwa engingakusho kuko konke lokho kwawukuthi nje ngifisa ukuthi lo mfana kusekutheni ubudlelwane bami bumi kanjani nalo wangempela because my bright yonke into ikahle angiboni nokuthi ngisho thuna lo muntu ngakufisa ngisho ukulala kulo mbhedo ngathi hayi but ngalala phansi nginkinga likelenzeleni iphutha lokuthi uthi unomuntu bese mhlambe noma ngase wena uthi unomuntu ulalele nomunye umuntu uthi mawuthi uyezwa lekulaleka naye ngathi ungcono kunakuloya kodwa bongaqondanga ukulala naye lo sekwenzakalile kodwa futhi ngathi ungcono kakhulu kunaloya ngicabanga ukuthi lo nkulumo isibuyisela kule sekuqaleni ukuthi mhlambe lo wakho masujwayele ukuthi hayi sengijwayele ukuthi wenza kanje vele mase kufika omusha uba naloko nje futhi style afika ngaso uluthe usathane nje usathane wesikhashana ngoba ekugcineni kosuku into edlulayo vele ekugcineni osuku kufanele usale kumuntu wakho ngoba naye lo nje bantshontshana naye lo sosikhashana uyadlula ngeke kube umuntu wakho vele ngeke akwenzele lutho vele awuhlebele wentombo ngeza cela lapho kuleka awuhlebele wasijwayele phela ukuphatha ubandakazi bayafuna sibabuze ama-strategies amasha nje omanakazi abawasebenzisayo mhlambe makuthiwa ake ngithi ngihlala la mina yena mhlambe uhlala eShowe uhlala eSoweto uhlalaphi Leywood indlela nje ayisebenzisayo mhlawumbe ukuthi makuthiwa uyocheat ama strategies amasha singawazi njengabafana ukuthi okay ukemfaneni njengamanje kodwa mina ngazi ukuthi uendlini awusitshele lama strategies abawasebenzisayo bayenze njani nje mhlawumbe labantu abenza lezo zinto ukuthi wena wazi mina ngazi ukuthi uendlini njengoba ngihleli la endlini ngazi ukuthi nawe ukendlini kahle kodwa ukemfaneni hayi i-strategy sinjalo ukusebenzisana nabangani ngelapho kanjani ukuthi ngitshela umngane nami ukuthi hayi cause yonke into esiyenzayo mina mangingayenzi into umngane wami for sure uyayazi umuntu nje engazi ukuthi ngikhuluma yonke into fanele ube khona owaziyo engimethembayo nje kakhulu ukuthi cha uyazi sengiyasho kami ngisaya lapha kandawo ngilapho so uyazi ke naye ukuthi mase ngihambile makwenzeka umuntu wami uyamazi ngikasibani uyamdonsa hayi ula ukuthi mhlawumbe usaphumile ukuthi angikholwa ukuthi mhlawumbe futhi ngaze kufike lapha ekutheni uyafona mhlawumbe ngabe ngingasathe kusekulezi ngalo ngingathembani kakhulu ngelapha kodwa nje mangithi hayi ngiyakumnge wami amaziyo akulula futhi nawe mhlawumbe usheshe ucabanga ukuthi hawu uyakuyena ngempela ngicabanga ukuthi kuzoba khona nakweni sawe mawusuya kuyena yabo lesithathe kukhona lesitayela sokungayibambi ifoni sisenziwa lezo sitayela ukuthi ifoni ungayibambi ngoba naku mhlawumbe ecela uhleli nentombi lo oyekuyona manje intombi yakho yangempela mhlawumbe iyafona noma intombi yakho yangamanga iyafona uhleli nentombi yakho yangempela hayi phela umalo ofonayo mengabe nje ayenziwa nje nami ngiyayenza leyo nto mangithandile kodwa ke mantombazaneni uyayibamba hayi uma unesicefe ufona umthinta wakho umtshela ukuthi nangefona utshele lo makuwukuthi wawumtshela ukuthi uyazi fanele alinde ukuthi ngiyayibamba ifoni manje ungitshela izinkulumo ezikhulunywa lana ke ngami sithi ngiyindoda yangempela vele ziyanguyisa vele sekuphelile nje ngawe khuluma nje izinto nangi lo ifoni yabo awungikhuluma
Oh hayi singambe kahle. Mama uyakuthanda. Nami ngiyakuthanda akunankinga phela uyazi ukuthi lo. Vele futhi ngale nkathi wena njengoba uthi ngiyakuthanda nje ukuthi nami ngiyakuthanda. Vele uthintile iphatho mzimba la wena. Ukuthi noma ngasho ngomlomo mina ngiyasebenza la. Access. Ngeke uzunake. Ngekunaka. Ya intombazana yakwazi ukuyi-answer phone ingaphathi isimancane ume nawe. Iyafuthi imana kwabo la ume. Noma bangatshelana ukuthi ngiyakuthanda noma ngathi ngiyakuthanda. Kuwena ukuthi engciye ukuthi unele umbuzo ukuthi umthanda ukuthini umgolozela ngoba uzokukhiphisa kanti mina kubuhlungu ukukhishiswa. Kubuhlungu kuthiwa asiyeke lento esenzayo. Yabo kubuhlungu. Yabo. Na uzobekezela nje uzozibuza soqedile sochamile ukuthi ubani umuntu uyamthanda. Yabo. Mana ngicela ungene ku relationship nentombazane wayithi iyakutshela ukuthi nomuntu wayo. Yeah. Nawe wayitshela ukuthi nomuntu wakho. So sekufikile isikhathi sokuthi kufona abantu bangempela ke phela manje banihleli nobabili. Wena ungayivumela cela ukuthi libambe ifoni? Mesisaqala kodwa mase kuthiwa sesiphakathi nayo indima. Ngeke uzoshaya. Eze ukuthi khona imbodla. Eze ukuthi khona imbodla koyiduza kwamama. Cha, phela sengiyenziswa isikhwele manje ukuthi ngeke phela. Khathele lo muntu njalo ohleze kufona yena. Ake ngiziveze manje yena ngeke. Washaya. Anti phela ngiyaxoxa naye umema. Awukwazi ukuziveza ngoba sishilo uthina umuntu. Nikhulumile lento nobabili nawe nomuntu wakho uma efona uyibamba. Awukwazi ukuyiveza. Kulungile. Kulungile. Naye unalelungelo ukuthi yena. Naye lo wesifazana. Ikhona into ayenzayo uma ngabe ngikhuluma nalo wami. Naye siyavuka isikhwele. Ikhona into ayenzayo ezozwiwa lo ngale efonini ngiyiphike mina. Abe ngithi ndo sayikho. Mina ngayenza ngoba phela sifanana. Mina ngayenza mina ngoba nginaso isikhwele. Ngikwazi mina ukuthi ngabanga nomunye umfana mina emntwini noma ngathiwa abashadile noma ngathiwa abashadanga mina kodwa ngingayenza ngoba yini ningamthontshela ucele ya mina ngingayenza nje leyo nto ngingayenza nje leyo nto mina manje basesijwayelene naye umuntu yezwa leyo nto kubuhlungu ukuphuma ebudlelwaneni nomuntu senazana yezwa leyo nto ngenxa yomuntu especially umuntu omficile yezwa leyo nto angifuni mina ukuthi ya ngisho ngayibeka kanjalo ya ngoba futhi manje mina ayikho into engiyenzayo yabo ucabanga ukuthi into ekulethe kwena evele naye lo muntu ingobani uyahluleka ukushaya lo wangalo mina kuthiwa mina ngunembe 1 mina ngala manje ngingashiwa futhi manje kwaphindwa ngalo hayi phela cele bekuntshontshisa wena manje mina ngesingami angikhulumeli abanye abafethu nababukeli cha mina ngisho ngesingami mina ngeke ngize ngikuvume lokho kodwa ngikukhuthaza kwabanye abantu phela lokho yabona yonto mina ngisho ngesingami mawuqondanisa nami lo mbuzo ake siyixoxeni ke manje ngeunderstanding ukuthi yonke into esikhuluma into wrong kahle kahle ya i-wrong vele into wrong angeke ngabe yenzeka kahle kahle yabo kahle kahle umuntu kufanele ngabe umuntu waneliswa ila khona abe happy abe right la khona ya ngoba yabona umngozi balento ngoba ngithi mina angikhuthaze ebantwini umngozi balento bula ekuthaneni baningi abantu abagcwele emajele through izimo ezime kanje ulale nomuntu ephuzile avuke eksena athi akubheka ave imumbo sibani kuthi wani yini lebengilele nayo yini lebengilele nayo ahamba ayovula icala angithebolo yonto abuye nalo abone ukuthi ngizophuma kanjani kule nkinga nayi ngifosela manje hayi vele ngithi uyangirape lo akaqali futhi ukungirape angithebolo yonto senzele ukubuya kahle emntwini wakhe yayizwa leyo yonto ngokuthi wena umrapeile ungathini wena ntombongane lento yokuchitha lento uthola ukuthi nomuntu wakho kodwa futhi nomunye umuntu lo isilima lesi kodwa futhi uhleli naso lesilima awusiyeki mina into engisho akusiza ukuthi uhambe ukuthi lo unento enkulu lo uyangisheshisa kwathini mina njengakusho ukuthi umuntu akamukele lokho okukhona asebenzisene ukuthi nixoxe ukuthi hayi yabo uma ukuthi senza kanje ngaba right because manje ungaqoma uzufike phi ngempela yawona ngempela ungagcina sowuthola nezifo singakhohlana ukuthi kunezifo kunezifo so kubalekile ukuzigada nokuzivikela yabo ungagcini nokwaneliswa lokho waneliswe lokho nako ngaleso sikhathi ngoba ngempela abafana ngabe sazalwa nje bazohleze bekhona bayindawo amantombazana azohleze khona kayindawo nanokuthi awukwazi ukuvuma ukuthi umuntu aza kulobolwazi kahle ukuthi awaneliswa usukuvuma ya sike sayikhuluma kanjani nami iyangibuyela leyo nto ngoba kuba amantombazane awo carpenter ngabe ayayibona lento yembobo nepipi elikhulu
Mawuthatha 1 inch ufaka isipikilini singakaze sibe nambobo ufaka eplangweni engakaze libe nambobo ube so uyalikhipha uxikike lezo sipikili usiphindise sisongena ngoba singena la sivule khona yabo siyanela uphinde uthatha u6 inch uthatha u7 inch ubuyisele la ufake khona u2 inch iyavuleka imbobo uthathe lesana sokuqala usibuyisele la sesiyaqhela angithi uyayibona yona ayicela ngiphindela ngizwanga mfethu ngicela ngiphindela angithi yabona amantombazana thatha iplango ulibeke kanje uthathe u2 inch wesipikili ubeke la ushaye ungene uphinde ukhiphe ubese uyawubuyisela uzongena uphinde ukhiphe yebo ubese uthatha futhi u7 inch ubuyisele kulembobo ufake ungakawushayeleli uzongena kodwa uzobhalansa uzobuyisa isando usiqaqa ungene ubese uyawukhipha futhi ubese ubuyisa lo wa2 inch ubuyisele la uxegani lowo sesiyalala isipikili mosidedele sesijwayele u7 inch yes embobeni eyodwa wena ungazitsheni ukuthi uzohamba uyongifebela ubuye mina ngise right ngawo uyabona yonto ngoba mina ngeke ngisakuzwa abese kuthiwa hayi asikwazi ukuzwa umuntu makabelale nomunye umuntu kanjani ngoba phela amapipetha akafani uNkulunkulu wayengeve ephethe into elinganayo ewe anele abalimi impela kodwa kalingani yo hayi meka kanjalo into ngibona singasayona bese sivale kanje ke akukho kudlula la ngithe lapha ka qinisekisa ukuthi uyawuncaphaza usubscribe sikhuliseni i-channel kuningi esokhuluma ngabo kuningi nane ezinye zezinto engifisa ukuthi sikhulume ngazo anoyifaka la kuma comment ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi sohleze sibuyela kuzona siyikhulume kusazoba mnandi kakhulu igama lohlelo 18 and above kanti igama le TV 18 and above me ngicela ubagqizelele wecela ukuthi abasubscribe bacommente balike ya bafethu nje siyanicela kakhulu nisikhuphule mabo kuba uyasiboka nokulike kubalekile usubscribe kubalekile siyanicela nje bafethu nje nisikhuphule nabangasazi nabasaziyo abasibonayo emakhaya siyanicela kakhulu bafethu ungagcini ngokubuka nomxoxelayo umkhuthazo ukuthi subscribe siyabonga kakhulu siyacela ukuthi ni like ni subscribe page lethu